Bengithi inkonzo ngizoyinika omunye wabefundisi kepha ngabona nje manje niwahamba niphatheke kabi ngoba manje izwe izwi lami niyaphila. Amen. Namhlanje sisemhlanganweni waseKhenani. Mhlangano uvalwa amahlandla amabili. Ufike uvalwe phezu kwentaba yomhlangano. Bese uzoqedelwa la ekhaya uphinde uvalwe nakhona. Inhloso yami ke ubani wonke umuntu asithole isibusiso. Eyithe mayikhishwa ibusiso entabeni Khenani. Bathi mayinikwa zona wakhangeza ngezandla ezivuzayo zawela phansi. Ngiyathemba ukuthi namhlanje uzoyihlanganisa izandla ibusiso mayinikwa ayimukele ngezandla zombili ayoyisebenzisa ikhaya lakhe. Amen. Ngelinye ilanga kwakuyizolo lezikhathi kufanele uphume umhlangano ngesikhathi samkhulu inyanga yezulu. Kusekhona ingqushu isiphakameni. Kwase ukuthi khulu ilanga nobaba mkhulu ngoba sasesishayela isikhathi sokuthi umhlangano uphume uyenhlangakazi. Ukhishwa umkhulu inyanga yezulu. Kodwa wangakaphumi lo mhlangano. Sathi dizeleka nje. Ase umkhulu nobaba mkhulu beyenkosini endala yamaqadi. Bathe iphuthume yakumkhulu inyanga yezulu yomtshela ukuthi ulindile ngabe ukhipha umhlangano manje. Wabe seyake yabe siyake inkosi yamaqadi yamtshela ukuthi baba kade kufike ubaba mkhulu nomkhulu ilanga. Bathi ngizokuthetha ulindeni kube isazokuphuma umhlangano wenhlangakazi sesishayile. Wabe seyithatha ke into zakhe umkhulu inyanga yezulu wawusuphuma ke umhlangano ngoba la masila sisendaweni enkulu sila umnazareti abamukelwa khona. Amen. Sila emaqadini niyabona la sasihlaba khona izulu. Ilona thempeli likamkhulu inyanga izulu loqala esuke ePhakameni. Bengeke libe namandla lelazulu. Beleyenza nje lento yalo kodwa bengeke kwezeke lutho. Nje wangezeka ngalutho nje. Amen. Bese tweswe Tina inkosi ayithuwe
tu savuma bantwana bakaNkulunkulu ngesumana ukubonga isibindi
enaba naso sokubhekana noSathane mhla sisuka la siye eKhenani kwakulukhulu kunzima kodwa ngiyabonga ngoba ngibe naso isibindi yabona bangenaso isibindi ukukholwa kuyabaleka kuwe fanele ube nesibindi sokholo uyithande into mawuyenza ngeke abaleke ushembe kuwena mayunjalo kodwa mawungenazo isibindi ushembe uphila abaleke kuwe ngoba ushembe athanda amagwala thanda libe nesibindi bese nikholwa ngeqiniso obelwa ngayo yonke indlela uSathane ukuthi lolu hambo lubhuntshe ngoba saphuma kuhle la ekhaya sahamba kuhle la ekhaya sinethemba wasijikela nje endleleni uSathane waqhuba isifihlo ngotshwala kodwa akasiqede kodwa wangelula ukuthi asiqede ngoba la ethi uyosiqedela khona ila mhla esuswa ekuphakameni afike agoba khona amadlangala lapha kulowa muzi kuyinyanga yezulu okuyena wazi yonke imbali yezulu owayekwazi ukuthi mawukhuluma ngezulu uzobeka izulu ukuthi uhamba kuyena bese kwawuyena okusizayo lana yelenze lutho ubala lihlangene naye umnikazi walo amen owayelithumile angazi lasala limezana kodwa ngiyafisa ke eNazaretha ngoba phela ayikwazi into ukuthi ngathi ufike la ihamba izifike la inyathele la sinyathele khona engekho okuthina ohlangane nezitha ngiyacela ke eNazaretha mangabe wayekhona okuthina ohlangane nezitha aphenduke isikhathi sisekhona lento ekaNkulunkulu ngeke uyenze lutho niyazi ukuthini mangabe sihamba singamakholo uSathane usuke ngekho kude nathi usuke la eceleni wethu futhi uSathane uqoka njenganathi kuze singamxwayi ngoba konke okubi okwenzeke ebandleni abaprofeti labantu bangali kepha batshelwa yinina engingaziki ukuthi enisweni kwenza kusuke kwezenjani ngoba phela alineliswa yini lokholwa esikholwa la ongifundela ke lento Hebrew 10 verse 35 bese tweswe thina inkosi savuma savuma sale twala twala si
indlela kaShembe ilikhulu inzima ufuna uyimisele mawuzoyihamba ngoba uShembe bayiselikhiphile usuku lokuthi uyaphuma umhlangano alihleshi lokukhenana ngaba kunodaba ngabe liyani ngabe liyashisa iguqubele likhithikile kuyafana mase kushiwo wathiwa usuku umhla ka5 awushishi umhla ka5 ube umhla ka6 sekufanele wena ke uyimisele uthandaze ukuthi uNkulunkulu akuvikele emikhuhlaneni malina akuvikele futhi emakhazini ngoba thina sinoShembe uNkulunkulu ocela kuyena amandla aphendule manje amen phela mangabe njengoba sihlangene kanje asifani nomubi ukhona ingakho ke ngithi abashumayela baphume bagade umuzi ngoba baningi abantu babiziwe omunye ufika ngokuzokholwa bese inhliziyo iyamonisa ngoba inhliziyo iwumkhohlisi bese wona abantu bonke bengala bese yoqhekeza amadokodo Mbuya ngiqala ke ukuthi suke sekwenze njani mawuthenga umkhelo oyisekile noma mhlawumbe wawudayisela inyanga hayi Nazareth ibheshwe lisekeni waqoqa kanjani ungalidayisela kodwa inyanga ngoba inyanga ithatha yonke into hayi Nazareth Nkosi yamakhosi makhona beze ngokuzontshotsha ngicela baphenduke mawuwantshontsha iNazareth awuphinde uye kumntshontsha umntshontsha noma ungasathandi ngoba liyathandaza iNazareth isheshe iphendulwe imthandazo yeNazareth uthi baba ngathi ngayibhishu ngemali yokugcina ngoba ngithanda ukugida ngathenga injobo lesinene ngemali yokugcina ngoba ngithanda umgidi athenga imbatha namhlanje akhona akusekho mawuntshontshelwa iNazareth uzama ukulihlubula keba ngeke lihlubuka iNazareth wena uba nosizi ontshontsha uzontshontsha ngisho into yakho ungasayiboni into yakho ifunde baba musitholile abo maningalahi isibindi ngakho ke maningalahi isibindi senu esinomvuzo omkhulu ukuba nidinga ukubekezela ukuze seniyenzile intando kaNkulunkulu namukeliswe isethembiso ukuze niyenzile intando kaNkulunkulu namukele isithembiso yabonga baba ngibonga isibindi senu maNazareth sokuhamba kulolu usisi ngendlela kaShembe siye eKhenani kunzima nami ngabe ngagibela kepha ngase ngibona mangigibela ngizobalahla labantu uma ngihamba nabo phansi bathola amandla bajabule Nkosi yamakhosi asazi maNazareth mayisekhona amandla siwahamba
mase kuphele yona ke kobe kuphele yona nobe senilandela mina ngisemotweni kodwa ngiyathemba ukuthi oshembe laba bangaphambi kwami ubaba omkhulu nomkhulu ilanga kunyazi noba buthiko bayongipha manje Amen. Amen. mangabe lazulu lalakhe umuntu ngiyacela ukuthi ayeke leyanto kweminye imikuba kungeyithina amaNazaretha komunye umuzabe kwabhujwa manje ngoba kwakuyithina akuzange kwenzeke lutho ngoba thina sinoNkulunkulu. Amen. Kodwa ungafuna kanjani ukuphazamisa intention? Lento phela eniyo ayikho ndawo umhlaba wonke abekho abantu abake bathuthuleke esontweni babe baningi kangaka. Futhi abekho abantu emasontweni abaney'nhlebe ezimhlophe abantu abasonti masebe ney'nhlebe ezimhlophe. Usho njengonile ekhaya niyayazi into enizoyenza la ekhaya. Niyakwazi futhi ukutholakala la ekhaya. Ngoba phela lezi zinto zamasonto kubabona abantu mhlawumbe amadoda awu-25. Futhi abantu awu-25 ayaphuza nenani phuzi. Nkosi yamakhosi. Yasazi shayela. Kunamadoda awu-25 ayabhema nenani bhemi. Ingakho nina amaNazaretha niphila isikhathi eside ngoba yonke lento ukuphuza kuyakhahlaza, ukubhema kuyakhahlaza, kuyagugisa. Ingakho nina amaNazaretha niphila isikhathi eside. Ungithokozisile futhi ade ukubuka kulezi ingane ezincane abashesha ngene ephusa abantu amanzi. Engathi inkosi unganibusisa abafana nikhule. Kulo nyaka ke amaNazaretha asebuhleni impi kaSathane bihlasele. Bihlasele kwabi. Ibifisa noma bifuna ukuthi lo hambo lubhuntshe. Kodwa ngesibindi eninaso nimnqobile uSathane. Amen. Amen. Sifanele ukuba nesibindi. Ngoba sacela oshembe ukuba bahambe nathi. Basivikele wonke amadimoni angasihlasela endleleni. Masicela koshembe siba nethemba. Ngoba ucela ishembe angakuniki lento oyicelayo. Uma ucela ngeqiniso ushembe uyashesha ukuphendula. Amen. Wenze kanje inkinga enkulu ke. Futhi lalibulala lelizulu amaNazaretha akeke ngiyeke lento lalibulala impela nako mama lashaya nakuthina lashaya. Okufanele mhlawumbe lelo mosha kakhulu kubefundisi bashumayeli kodwa ngenhlanhla ushembe lento ayiyona wasebona ngathi lelizulu lifuna ukona kasekethi baphume abantu ethempelini kanti mhlaba bengasekho abantu ethempelini.
Belunzima kakhulu uhambo lethu sisayeKhenani. Kodwa ngiyabonga ngoba sahamba sasafika khona. Vele indlela kaShemba ilula. Futhi sekungcono ke manje. Kwakunzima kuqala. Bakhona amatende avuzayo. Amasanga. Mawusehlakazi nje ulalele ube manzi uphakathi etendeni. Manje sekwaba ngcono manje amatende manje asehosini. Nendlela kaShemba ibafuna abantu abantekenteke. Ifuna abantu abakholwa ngempela. Abantu ngoba phela mawulula usathana uzokuwina. Abantu beqotho. Kholo ngeqiniso. Ngoba le ndlela esihambayo inzima. Ifuna abantu okholwa kwabo kuyiqiniso. Ibani munyeke eNazaretha. Nigcine nemiyalo yakho Shemba. Ufunde baba lapho. Ngiyanimema bafowethu. Nani ufunde kwaseKorinte lesibili 13 verse 11. Yanimema wethu nani odade wethu awozani
ungayifuna elokugcina abazalwane thokozani niphelele liduduzwe elokugcina bazalwane duzani nipheleliswe nibe inhliziyo nibe inhliziyonye nibe nokuthula nibe nokuthula khona uNkulunkulu othando wona uNkulunkulu uthando nokuthula ukuthula uyakuba nani uyakuba nani bingelelanani ngokwangana okungcwele hayi babe lapho bamba Nkosi busisi ngiyabonga elokugcina bazalwane thokozani nipheleliswe nibe inhliziyonye nibe nokuthula khona uNkulunkulu uthando nokuthula ayakuba nani usho ukuthi masifuna ukuba amakholwa fanele sithokozelelane sibe inhliziyonye sibe nokuthula khona uNkulunkulu uthando sithandane khona uNkulunkulu uthando eyokuba nathi sithi masisungule usizi asizwele uNkulunkulu uthando ngoba uNkulunkulu uyabathanda abantu abathandanayo kodwa uNkulunkulu uyahlehla kubantu masebezondana bengazwani Wama sihlangene la sisolungisa inhliziyo sizovuselelana uthando Wama la khona uthando neindlela yokuphila ikhona Kodwa makuphele uthando kuphela okuningi Ngiyanivuselela ke manaza ngicela nibe munye nithandane ikhathi zonke asingavumi maNazaretha omubi angene phakathi kwethu ngoba master savuma omubi angene phakathi konakala into eziningi uma kulikhona ukunzima asohlala emthandazweni uNkulunkulu uzosiphendula njengoba nohambe bese lihamba belunzima sisayikhenani kodwa ke besithandaza uNkulunkulu usiphendulile ngoba sithe sesibuya sabuya kwalula wangafana nokuya uyazi sesibuye ngathi besibeke entendeni esandla sakhe sihambe entendeni esandla sakhe ngendlela besihamba ngayo sesibuya bengekho le yamqansi sasiyikhuphuka sayale uShembe yabathanda abantu bakhe Amen. futhi nesambulela sinika sona azange sisafana nesambulela ayisinike ngathi wasinike sokuqala ngathi wayisiduba lesi sesibuya besisilingene ngoba nemvula ibisilingene nendlela isilingene akukho okuwe kwasikhathaza ngibonga maNazaretha angiqedi ngendlela eningiseka ngayo noma nosizi noma ngiluzwa lisheshe lidlule wena ngeke ungifice phela usizi ngeke ngitshele kodwa namhlanje ngiyantshela kodwa bese ngithandaza ngoba yiki into ehlula umthandazo incenge nami ukuthi ikhipheni bomkhulu losizi ngoba njengoba ngimele nina manje mangizozwa ubuhlungu nikhona nithi akwenziwe indlala bese nabo umkhulu beyangiphendula ibone sekufika mhlamba befundisi bezongiduduza nami ngiyakudinga ukududuzwa ngoba nginenyama nginomphefumulo ngiyahamba ngiyadla ubuhlungu ngiyabuzwa
sengiye ngasemaphathilweni maNazaretha. Lento yenu ngeke yaqedwa umuntu. Noma ngathumela imkhofi sibe u15. Ade ayihambi emthethweni iyoqeda lento ngeke lento uqede umuntu. Yakhiwa indoda iyodwa. Yambi hlupheka. Ifika amabhubesi ifika izingwe. Ifuna mina nawe. Namhlanje sesihlangene sibaningi. Umubi usengena. Sefuna ukubhubhisa lento. Akulula. Bathi abanyazi baleli bandla. Lento yabo ngeke iphele, iqede umuntu wakulo mhlaba. Bathi noma ngaqhamuka ingilosi. Ithi yekani lento. Ayikho. Uthi umkhulilanga anoyeka yena lo muntu lilandele lento yena ngoba iwuphila. Amen. Amen. Uyazi lento iyaphoxa. Mawuthi ayiphele ila ikhula khona ngamandla. Ikhula ngokuphinda phindekile. Ngiyadabuka abantwana boNazaretha basebuhleni angazi. Ophelela kodwa ngithi kubona abangakuceli ukulahlwa. Ngoba lento iwuphila. Uyabona akwazi uzothi khona umuntu onezulu ngaphandle ukuthi kuthiwa ushembe onezulu. Maye mawulwa nalento washembe uyophelelaphi? Mhla sekufika isikhathi sokuthi amagama abangcwele ayabizwa, leyo bizwa yini lakho? Ngiyafisa abantu babuthande lobuNazaretha, nongabuthanda buthande. Ngoba thina masihlangene la sizobhala amagama ethi encwadini yokuphila. Sizonxusa uNkulunkulu ukuba sikhumbule ngezinto zokugcina. Mawena ke mawulwa nalento uyophelela kuphi? Ngoba izulu lakhe ushembe. Thina sisebenzela uyezulu nje wasihlangene la. Asazi umuntu wayizona nje into engayazi ukuthi uyisondelana. Futhi ngiyacela laba abazonda amaNazaretha ukuthi akuphele ukuzonda amaNazaretha. Njengobanila khona abantu abanibhekayo manize emhlanganweni bese besala beqhekeza imizini. uNkulunkulu. Ngiyacela ukuthi ushembeke enze le yanto akayenza. Kuthi mayisaqhekezile umuntu bese lehla ifoto phezulu bese limvala angabe sakwazi ukuphuma. Amen. Omunye uyacupha. Manje enza kule mhlangano oJuly, January, October. Esathi uphuma betshotshwa imbuzi yakho. Noma imbuzi sibaya sonke. Kanti kuyini ukwakhelana? Incwadi engcwele ithi wothanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena. Umtshotshela kanjani esayisontweni? Umhlaba wonke maNazaretha uzophela la ebuhleni. Amen. Ngoba phela uzophela la ebuhleni ngoba usuyibonile lento yasebuhleni ukuthi iyona yona ayikhenye. Amen. Kufanele sikwenzeke thina ukwamukela abafikayo ngezandla ezimhlophe.
sibaduduze sibanike imfudumalo bazizwe nabo sebesekhaya angathi ukuthi bayibuza bese umthatha ngeyindlela uma umthatha ngendlela ekahle umyalele ngoba phela wena usuphambili khona nabo bewuzizwa besekhaya bese lekhetha inkosi aqala umuntu azokufudumala bese ekhetha inkosi ungamncizi umuntu uthi phakama uthi uyikhetha inkosi uyamgqilaza lowo muntu ngoba bayazi ukuthi ikhetha qala umfundisi osemakhosi ungamncizi uma uhamba nokuthi akakhetha inkosi ngeke ayikhethe ngekani uma ukhetha inkosi sokufanele uyobhabhadiswa bese uphuma kogwayi phuma otshwaleni uzomkhipha kanjani lo muntu esayithanda into zomhlaba kufanele umkhiphe ngokuthi umshumayeze eqala umfake endleleni hayi ukuthi uma uhamba nayo sizomncisa ukuthi yaphamisa isandla khetha inkosi cha ulithandile ibandla kodwa akavumi inhliziyo ukhetha inkosi akube ukuvuma kwenhliziyo amen amen ingabacwasi-ke futhi labantu abafikayo ngoba uShembu bathanda bonke abantu bakhe abamthandayo futhi akakhethi ibala lamuntu ngisho indiya uShembe uyalisiza umlungu uShembe uyamsiza ngoba kuhambe isikhathi bese kufanele ufike la ithi angibonge nangu uishwa la sengiphetha usisiza kakhulu maNazaretha uyasinika ama-blocks njengoba sakha uyasinika usimele njengoba sakha uningi nje asinika kona engathi inkosi ngambusisa amen inkosi busisene kuzwile sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sekhulu amashumi ayisishiyagalombili nesithupha 186 sicela umfundisi Mlungwane wasePhumlana sikwalaisa lo inkosi ngosisi inkosi busiphambe kanjani akazile ulambi fast uzohlabele
Asibonge.